Oh, I thought about it too. Never thought that would happen to me all alone. Oh, It's Fatima, how are you, njani? Njawusho ke sisami ngamthola ke mngani wami. Awu. Akasho mhlawumbe ukuthi uyapi? Manje wena wa down kwenzakalani manje? Ngiright, angikho down, ngiright nje. Ayikho mhlawumbe into ekudayo omele ungitshele wona phela mina nawu besifunda sonke. Into ukuthi mina ngiyazi ukuthi isikolweni kungasinto yami nje. Ayikho. Yini? Hamba. Ngabe ngiphi manje? Angikubulalanga mina. Angibulalanga? Kwenzakalani? Fatima. Yini right? Khona into engishilo mhlawumbe? No, sondela yini right? Yeah, ngiright. Konje uthe udoni ngamthola. Oh, ngithe uhambile, akekho uphumile. Yini? Fatima. Kwenzakalani right? Ngisho yini? Khona umuntu ombonayo mntana. Akekho. Hayi. Awuthi ngihambe ke mina Okay, ngahamba papa. Usale kahle. Usho ukuthi right? Angibulalanga. Hamba. Fatima. Nasi jwale tse ke puja ka ga gauta ke tsasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta nkamba ka jegela bankopa pula diana shapa mankokosane pula diana shapa mankokosane nkamba ka jegela bankopa pula diana shapa mankokosane tata le jena le jwang sepa modimo tla fua le jwang tsatsi la tjhabala digelo span ba ntse ba ipotsa ke tla ke phela Kunjani? Ngishapha wena. Ngiyaphila. Bengizolanda isikhuta sisi ngisikhohliwe izolo yazi. Oh, okay, yeah, isikuta sikhona lapha endlini. Maka usangivakashela Moswele. Hayi sisi yo. Uzoza emalangeni naye ukuthi okwamanje nje hayi. But yeah, ngizolanda isikhuta sisicela isikhuta. Okay, ngizokubhala. Mntani wami. Ngamnandi ibhoza la. Ngiyakubona mana uchichizi ngifuna YouTube phela. Ntwana uyazi ka umankeli lapha lokola ngiblessa. Yes we. Mfana. Umachiji. Ale yakuncanywa le mfana. Manje usho ufanda kubajikile la studio ve. Ngijikile ntwana ngibona ngiphethe nale ayizana le obviously ngishaya content lapha ukabe yangicelile yabona. Yeah. Makasasala sadudula ne track eli1 hayi namanga shaya i2 cause kufike le ntwana le bathi bani ntwana le Mvex. Afika. Salile le2 vele waligelela ukalubulalile mfana. Mfethu yamazi na uflex mfethu. Mara fere rawazish. Ngiyabonga sisi. Ngase ngiyasaba nokuza la yini hayizi. Sengiyasaba mfethu. Walithi nami uzongibulala. Ngithatha ngaleyo ndlela maka.
Ucabanga ukuthi mina ngakubulala? Angeke ngize ngikubulale nawe uyazi ukuthi inhloso yami ukuthi ngibulale leya muntu leyabo kuyini. Namara cabanga unibulala i-boyfriend yakho. Mina. Oh, wena shooter usangithembi these days mngani. Mina ngikutshela into njengemfihlo wena so uyenza sengathi manje ngihlezi ngiyenza lento le. Namngani ngeke angishongo ukuthi kanjalo yabo. Ngithi what if nami uzongibulala njengo yabo. Hayibo waze wayifake friend shame. Namngani uyazi ngizoza mara emalangeni nayi manje. Yini kangathi nje ngima afile mngani wami. Cabangani boy? E7. Yeah. Cabangani ndoda? Yazi ngiphethe ngifikile la kwakho yazi. Ya bengizofuna wena mfethu manje mangifika la angiyambona inxuseke ngathi ayikogrand. Ufike nini nalezi? Vandag ekseni. Yo ende bengekho vele vandag ngise studio vele. Kambi Inxuseke na ayikogrand ikhonto emdlalo mfethu. nqotsa kithi. Mfethu ngikhuluma ngoFatima kanti ikhona enye inxusekeni. Ayikho ndoda mara ka nawe uyangwarisha kawo. Ka nqotsekile. Ayikho ebakhuluma kuzwakali yini ka uyibonile wrong. Lalela la mfethu akunasikho studio yini mfethu akunarasa akunamabeats ngizwe grand ngithe mina inxusekeni ikhonto emdlalo. Angisathembi nokukuthemba ngaze laphi nokuthi maybe utshele nabanye. Yazi angitshela ngamuntu. Yabo ngizibalele nje lapha kithi ngivele ngizala ngizolanda isikuta somntana then ngiyahamba futhi. Kusho ukuthi wena ungithatha njengombulali. Mngani ngizokubona ne. Singihambi ngizokubona emalangeni. Userious mngani ukuthi wena ungithatha njengombulali? Namngani wami hayi ngokuthi sengithi what if namuzo. Maka lozo wakho lo ukhombisa ukuthi ungithatha njengombulali. Mngani wami wena kusumbulali wena. Singihambe ke ngizokubona. Efana nani ubhekini? Ploma naye endlini udla naye uyenza yonke into naye mara ubona next Angiboni foko. Hayi awusikrotman muswe. Ngibona foko mfana. Inxusekeni. Khona into ezibonayo. Usho so? Itsiri inxusekeni namadlozi mfethu kumele ihambe uyotshwasa. Ngiyakutshela nasi. Namadlozi. Namadlozi inxusekeni. Izothi ngikutshelanga mfowethu. Uzothi ngikutshela. Sengimane nje ngiyahleka nje mara ngayikho serious. Uzothini kayile weyongitshela ngakhona. Ngeke ntwana yami ka ngizomane ngivele ngikubelieve uzongitshela ukuthi inconsi yakhe ithi uyothwasa. Inconsi yakhe ithi khona izinto ezibonayo. Uzothi ngakutshela Tony. Yabona one day itsira inxusekeni yovana manzi. Ngibonisa ukuthi abaphansi bayayifuna. Lengosi lena khona into abayifunela yona or khonto ayenzile ntwana ngiyakutshela nasi. Themba mina ngiyazi ngahlezi ngiringa ivari kuphela kanti yini mfethu. Mngani ngisakuthembi yazi. Namngani wami. Bengithwe nomngani ozokwazi ukufihla imfihlo zami ezidip. Kanti shemayi ngiyasikhohlisa. Ngizifihle bongizala ngizolanda isikuta somntana then. Awufihli mngani ngoba manje sowuyathuka and manje mawuthuka kaso abantu bazomangala ukuthi awungasazi nakimi. Sebazosola manje. Ene bazobona nokuthi ya njengoba ngibona lesi sipoko lesi iqiniso ukuthi vele ngimbulele ngoba abantu bayasola vele ukuthi ngimbulele. Mngani wami singihambe yabo zokubona maka malangeni ngizoza ungawazi ngizohlezi ngiza la. Noma ungasabuyanga mngani kodwa nje. Hawu mngani wami. Themba mina 7. Ngibona ngathindi wena mfana. Ngibona ngathindi wena. Afe. Ekawutholile ukwazi ubhayele ubhawu begrade. Yabo sengibhema ugwayi manje. Uyabo? Asambe maqhaqa, asambe maqhaqa. Mara ngiyatshela dalisa kanjani ka? Mina ngitshela ivari ukuthi inxusekeni pesa ayikho grand. Mfethu wena mina usitande nike. Mara vele ntwana kawe. Uluma iqiniso khulule umoya wami. Khuluma iqiniso ukwazi ukukhulula umoya wami kunini ngikutshela Ufunani wena kimi? ngalokhu udazi inkani
Angikubulalanga mina, hamba lana, ngikubulalanga. Yekela ukudaza inkani kunini ngikutshela into eyi-1. Uzoba nama-consequences. Uzobabona ngathi uyahlala. Yeah, alright Mukeni. Ngishapho wena. Ngikrendi yazi angisakwazi. Eish, sengizidala lapha kithi ngisafuna ukuzula yazini. Mawusafuna ukuzulazula. Sithi phela wena ungitshela leza indaba zakho angithi uyazazi leza indaba lezi zasejabidini. Nakushuthi bengingafuni ukuthi hayi uFatima, umngane wami omunye. Hawu Fatima. Kanjani manje? Hayi uFatima bengifuna ukuthi umngane wami omunye then kwavele kwathi Fatima then bengifuna ukuthi umngane wami omunye hayi uFatima. Wena umashaya uyangishaya. Nanyakutshela. Sobaleka ngeqiniso no. Hayi uFatima. Ubaleka ngeqiniso. Hayi uFatima man. Ngafuna ukukhuluma iqiniso. Ubona abantu abaningi sebaze basuspicious. Khuluma iqiniso, khuluma umoya wami. Ufunani empilweni yami manje? Ufunani empilweni yami? Every time wena uhlezi ungihlukumeza, suka kimi, angifuni nokukubona. Lento yenzile ikuthule nje. Sithuleke ngayo. Sikhohle ngokuthi wena wenzeni. Khuluma iqiniso sisi. Khuluma iqiniso. Ngibulalanga. Khuluma iqiniso. Hlezi ngitshela khuluma iqiniso uphume empilweni yami. Nami ngiphume empilweni yami. Khuluma nje iqiniso ungikhulule sister. Khathele lokhu busy lapho ngihlala ama-games nakho. Lokhu ngigijimisa ngikhupha kube ngathi ngiyahlala. Nomunye umngane wami uyangistress yabo so eish. Ubani igama lakhe? Ulithabo. Ulithabo igama lakhe. Uhlala kuphi? Uhlala yabo mawukithi next door ngale move. Hayi wena umashaya wena. Nanyakutshela. Umashaya straight. Usho ukuthi akusuFatima lokho kutshela ngayo. Fatima. Ngiyambona nje innocent nje uFatima. Ya sengeke ayenze into efana njengale yenza umngane wakhe ngamazi. Hayi Fatima, Lithabo yamfanela leya. Ya iFatima akangeni. Usho kanje. Fede jo. Hey nayo smart leti lapho ngithengele. Ngiyabonga, yazifuna mina ngizengele yona bengithe. Ngoqomeni ukuthengele. Yazi nabe ngimangele mifamily zamani inkunzi avela thi baby. Bona abantu bayabona ngathi uyahlanya manje. Kekho umuntu uzothatha serious. Khuluma iqiniso. Siphofa ngikubulalanga. Suka. Ngikubulalanga Siphofa. Hambukela umuntu okubulalile. Mina ngikubulalanga Siphofa. Fatima wawenza iphi? Ngikhumbuzi. Angenzanga lutho Siphofa, angenzanga lutho, hamba. Manje ugaya into eshontshiwe. Andazi jongi lahlekele eJezel so. Ungasho kanjalo. Serious. Ngikubuza so cause ngiyalibona ngathi Jezidam. Hayi maka elele nami Bani benginodoni ntwana Khamba wamthi. Bandiyag sengitshela ukuthi lesi sabo la uFatima ngathi siyatrain Ende ka uyasibini Fatima. and the way ngibona ngakhona ntwana bathu uyobulele lo mfana lo Siphofa. Fatima uyobulela uSiphofa. Tshela Hayi hlala wena. kanjani ifa mpulisa Ekangizwile isitori salo mntwana uFatima ukuthi kayahlanya ntwana. imphepha mfana Kathi vari yazi lento bengingayithembi usibura boy. Mfowethu kwenzakalani yini company manje? Khona into engicabangayo. Ucabangani? Phethe ngindaba mfana. Yo, Khambani? yayicava lenqosi le yakabo le benkeleza nayo man e high school man. Ubani? Fatima. Yeah, uFatima leyo ncubo. Yeah, kambani be. Athi sezamasha no. Ngasiyahla, siyibona ibhoka abantu ababholile. Boko? No. Hayi wena ungazongitshela ngepho kwenzakalani? Ungabhaya emakazana ngokubuya nje sikabona ipho kwenzakalani? Iyangitshela nothi ukuthi mfethu ibonele lentwana le ebholile le ubani.
Manje baby, ngiyakukhohlwa amagama. Yo, uSpova nongubani yantwana? Yo mngani ngithi these days angisatholi kahle kunomuntu olubele ngilandelela la and manje mangibuza ubhuti wami uthena akaboni next angazi nje abantu abaningi abambo. Hey mngani ngathi sizophinde sikhulume nje. Hayi ngiyami. Njani? Hayi uyini ngathi awukhosha lapho. Mara nini ngikumele la? Awu kodwa nje uyazi ukuthi ngihlala nogogo. Mara ngabe ungitshela ukuthi usayo attend ugogo then ugcine ngami. Okay ngiyaxolisa-ke yini? Yini wakhulumela phansi ikho into ekudlayo? Ayikho yazi ngikhumbulile nje nothing much. Ngikhumbule nami usho nje. So ngiphatheleni nje since ngikhumbule. Uyazi ngithi yazi nje sinendaba esibe siqede. Indaba singikhohlwe yazi ngikhumbule. Nama nayi. Mamela yena. Ngizana. Yini? Ande na mamela. Masiyeke leyo ne. Ngakubele njani ke today? Eish. Yazi ngile ekseni lapha kumngani wakho Fatima. Wenzani? Fatima konke ngikho grand. Ipion. Fatima ngikho grand man eish. Konke emdlayo. Yo Fatima. Eish. Mamela. Yini? Yazi kusasa kumele sihambe mina nawe. Siye ku ice cream date cabanga. Uzokhishwa yini? Ngiyakhishwa uwe. Unemali musiwena. Yazi mina ngikhipha umuntu wami manje. Usho kanje. Usho kanje noma umuntu oza wena, awusiwani madoda. Yazi uNkulunkulu like kahle wena usibusise empilweni yami. Yazi. Moyo. Yazi ngabe ngithi manje yashi yabona abantwana abasibhekile. Asambe phela ngingaze isigodola ngithi kuyabanda. Love. Right nje. Okay. Hayi. Sikhaphe endlini. Because now ufikelele. Ushiyaxolisa manje. Fatima lesitala sakho ukuthi njalo ngilandane nawe lapha khaba umngane wakho mina siqala ukungibhora. Angeke nje njalo mina everyday ngihlala ngiphuma endlini ngingaqoka ngijezi. Hayi. Sorry but mara inkinga ukuthi angikwazi ukuhlala ngiwani lapha endlini isipovu lokhu busy uyavela everyday. Mina ngenzeni manje ngihlala ngiwani lapha endlini ngibhekane noSpova. Bona uSpova. Abona uSpova wena. Indaba yakho leyo niserious kumele uyebhaka. Oh wena so mina ukuthi ngiyahlanya. Azangathi uyahlanya. Themina mina uyebhaka nje. Because mina abona indlela oyekutha ngakho lamalanga angi-understand nje. Wanjalo wena uzobonana noSpova. Every day ubonana noSpova wena. Into enjani le? Wena kumele uyosibhedlela wena. Yini manje? Ufunani? Hamba lana. Hayi mina sisabona into zakho lezi. Mina uzucala ukungibhora bheka nje sakhuluma sisobonana nabantu. Hayi. Hamba phuma empilweni yami. Ufunani? Angisho waphuza lela tiya mina ngenzeni? Hamba lana ngifuna ukukubona hamba uhlukumezana nempilo yami wena. Ufunani kimi? Ufunani? Into efunayo. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters.
and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change.